Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Sasha cela ukubingelela kakhulu ke South Africa ningizima Africa worldwide umhlaba wonke jikelele libingelelwa ke ishide limhlopho MC Pholobaso Andile wakangcobe ishide limhlophe ke libhakuza lapha ya liphinde libhakuze lapha liphinde libhakuze lapha lishiya inkani yesibusiso owethu uNkulunkulu sikhuluma naye bukhoma sithi mfowethu singangawe singabakho umkhulu kuthina ake wenza izinto zenzeke azenze ngempela futhi ngizokunika ithemba ke mntaka manje ngamanje ukuthi isho kuthiwa ngabe bangaki asebekuhlolele bathi izinto zakho ziboshiwe zingamafindo akusho ukuthi njoba ziboshiwe nje asobuye iqaqeke isho kuthiwa ngabe bangaka sebekuprofithele bakutshela into efanayo kuthathe nje ukubeka emahlombe kaNkuluNkulu ukuthi konke ngelinye ilanga kuyoqaqeka ngoba ayikho into engenaso isikhathi sayo njoba kubophekile nje namanje ingoba kwaba nesikhathi kwakufanele kubopheke ngaso futhi kunesikhathi esibekiwe umqali nomphelelisi yena wavela kuqala wadalisha idlozi esicommunicator nalo uma sifuna ukufinyelela kuyena wadala impande esizidlayo masifisa ukuphila siphilele yena simdumise wadala amanzi esiwaphuzayo kuze sihlezi siphilile siphilela yena futhi simdumise okukhomba ukuthi ke uNkulunkulu ubukhulu bomkhulu obukhulu futhi obubabazekayo ungumqalo umphelelisi uyisekelo uyimumva uyiphambili uyikusasa uyimanje uyizolo akukho ukuyodlula lokho ngale kokupholisa amaseko angihlale phezukodaba losuku lanamhlanje ngani yakwethu dadewethu mfowethu ngizoncedisa wena izwa ngami alukho uhlobo lokuhlupheka engalazi ngokulubona lenzeka kwabanye abantu ngokulubona lenzeka kumina nangokuliqonda nje ukuthi lukhona emphakathini alukho futhi uhlobo lokuswela engalazi engathi lolu angikaze ngalibona noma alikaze langehlela noma alikaze lehlela umuntu osemehlweni ami kunengike thina sikhule kanzima besicwaswa angazi ikole ngishintshe kangaki ukucwasweka kwami kwanciki kakhulu ekungazini abantu uthola ukuthi abanalo ulwazi ngomuntu ofana nami abanye osikhwili nje vele siphambana nobhoko umezwe into ishiwo loya uyithatha njengento emnandi bese yisho as long as ikukhalisa wena noma ibhlungu kuwena abanye bafuna ukulaya unyoko owakuletha emhlabeni so uzothola umunye umuntu mapholoba awunaso isineke sanele ocingweni for ama client akho noma awunalo loluthande silindele kuwena ocingweni ngeke ngizenze ngcwele nganza kwethu mhlambe iqiniso lelo mhlambe futhi amanga ngoba ngiyakwezama ukwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi ngikunikeza ithuba lokuthi ucacelwe lokho osukufuna ukuthi kucacele mapholoba sike sikubona usuchoma nganza kwethu ngizoyichaza lento mina indlela engidumisa ngayo uNkulunkulu ukuthi izinto angenzele zona fanele ngizisho ukuthi ziwela kubani noma ziziwe ubani noma yibone ubani ngenkathi ngiziveza noma ngizisho uJehova uyena osuke ekuhlelile ukuthi uzongizwa mangisho leyo nto noma uzoyibona lento engisuke ngisho not ngoba ngisuke ngichomela wena noma ngisuke ngibukela wena phansi kodwa ngakuthola lokhu ukuthi uma ngimntusa yaziwe into angenzele yona kuye kube lula ukuthi aphinda ngiphe futhi izinto zami eziqhubekele phambili ingakho abathinta mina ngokujwayelekile bayehosha imfe ngesizathu sokuthi ngihamba nomuntu omkhulu
buka abantu angilethele bona bangiqeqesha bangifundisa izinto eziningi ezithinta izinto eziyinjula banginikeza izinto bathi azibonakale ngawe eqala uzisebenzisa ukuze ikwazi ukubhala lo musho ozobutshena abantu noma ozobubabhalela wona ebhodini ukuthi uma ukhuluma ngensipho umgabe ukhuluma ngensipho mapholoba nawe ogeza ngayo futhi ekusebenzelayo nomunye angakwazi ukuthi mayisebenzisa okuye kwehlele wena naye kumehlele noma kungezofana ncamashi ngoba asiphili endaweni eyodwa futhi asibona abandawonye futhi asiphiwanga ngokufana kodwa ngalensipho umehluko uyawubona futhi izinto ziyakwazi ukuzenzakalela masisha sizenzakalele futhi slowly kodwa ekugcineni ukwazi ukubona ukuthi hey madoda ngenxa kaMgabe noMandela impilo yami iyashintsha kunabantu ke abalalwa izilwane kade vuka ekseni itotolozi siyachicha okukhomba ukuthi belele ebusuku ubokugeza ngoMandela wageza ngoMgabe yaphela leyo nto kunabantu abalalwa izilwane bavuka bekhathele ekseni wageza ngoMgabe wageza ngoMandela yaphela leyo nto kunabantu abanesidina nesikhwakhwalala abahlezi bengafuneki noma abachukuluzwayo noma ekuhlala ekuhlukunyezwa bona ngabe semsebenzini ngabe sekhaya ngabe semphakathini kodwa ngoMgabe noMandela akusenzeki lokho ngoba bakhethe kahle bakhethe insipho eyamandla bakhethe insipho enokukhazikhazi nokukhalipha ekwazi ukwenza empilweni yomunye umuntu ngizothisho kuthiwa ngabe kuthiwa umquba usebenzi mhlambe umthandazi noma uyisangoma uyayidinga lensipho isho kuthiwa ngabe uyasebenza izinto zakho zihamba kahle kodwa yengeze lensipho ikwazi ukuvika imimoya emibi neyikhwakhwalala neinhlelo namafindo aboshwa abantu phezulu kwegama lakho nasempilweni yakho engaba abantu bemndeni engaba futhi abantu bangaphandle kodwa indaba ezimnandi ke zithi kubantu abazoba 100 kusukela manje ngizokwenza into engakazi yenziwa abanye osomabhizinisi ngizokwenza into engakaze noma engelula ukuthi yenzeke loss kodwa lokhu ngikwenzisa ukuthi I got 20,000 rand enguphiwe umuntu osebenzisa inkwali yemali kwaphenduka amatafula izinto zakhe zahamba kahle wangipha 20,000 rand sikhuluma lo 20,000 rand ngizokwenza uhlelo lokuthi fanele kuwona ngicozule ngihambe ngiyopha abantu ukudla noma ngiyopha abantu ngiyophakela abantu and so forth ngizonivezela futhi mase ngiyenza leyo nto kodwa ngizokwenza umusa ongakazi wenziwe ndawo ngalensipho le ngizothi kubantu aba100 kusukela namhlanje angazi umhlaba namhlanje mhlaka ba izophuma kumhlaka 15 le yeah kodwa izophuma kumhlaka 15 izophuma namhlanje kumhlaka 14 izolobe kuyi13 right okay ngiyenza le video vele njengamanje sekumhlaka 14 abanye abantu ke bayathanda ukuthuka abantu bethu ubani usethwele noma unani kanti ukuthi asilali thina ngoba siyazi ukuthi siphethe into ekufanele sikhulume ngayo noma inini futhi ezozondla izingane zethu ngokuthi wena uyithengile nawe ezofike yondle zakho ngokuthi wena usunayo so ungalali kwethu ingoba siyazi ukuthi siphethe into esayizele emhlabeni ukuthi emhlabeni uzele ukuzoncedisa abantu uzele ukuzoyincedisa futhi nawe imali mawubuka manje yona umgogodla kuyona yonke into eyenzakalayo ingakho ke ngeke ngakufihla mina ukuthi kuyenza kungifice ngilele i-hour emini kuyenzeka futhi ungifice ngilele i-hour ebusuku each other ngikhulumela nodokotela abahlukene ngisebenza imali each other ngiadvertisela owami umsebenzi each other ngenze ezinye zezinto zami eningazaziyo futhi kwenzeka ungifice ngilele for the 2 days nje ngiphuma endlini ngilalele because isuke sengazi ukuthi sengisebenze kangakanani kuyadingeka ukuthi umzimba ngiwuphumuze inombolo yami ke u079 0453 446 kubona bonke abantu abafuna uMgabe noMandela kubona bonke abantu abafuna uMgabe noMandela
ngemali encane ngani zakwethu imali encu only funa uzwe kahle especially lesesiphuthumayo for only 100 people ngo 300 rand nje ngizokunikeza umgabe ngikunikeza uMandela only 300 rand ngizokunikeza umgabe ngikunikeze uMandela ngizokunika nanga umgabe phinde futhi ngikunikeze uMandela ngo 300 rand kuphela. Uma ufuna umgabe noMandela nesibunge ngaphezulu ngizokunikeza umgabe uMandela nesibunge ngo 700 kuphela 700 rand. Shuthi ke ngifaka kulabo abantu abawu 100 it's either ukhethe umgabe noMandela kuphela noma ukhethe umgabe noMandela nesibunge ngizokunikeza umgabe noMandela kuphela ngo 300 rand for only 100 people kusukela manje bese kuba umgabe uMandela nesibunge ngo 700 rand kuphela. Ngicela ukubuya ke ngenza umusa njengoba ngisho ukuthi nginemali engiyiphiwe ngase ngajabula ngahamba ngayobika ngafike ngatshenwa into enkulu lapha yakwathiwa siza abantu ke manje ngoba wena wawusiza abantu kunamakhandlela nganza kwethu bayawazi abanye abantu ngiyafisa ukuthi nibhale la ku social media abizwa ukuthi isibani senkazimulo lamakhandlela mangizowenzela abantu ngiye ngizile for 7 days into ezithile bayazi abantu ingakho ebebiza ayu 5000 amakhandlela just a candle lamakhandlela ke ngiwabuyisile kodwa ngizowanikeza noma ngabe ubani uzofona usho ukuthi uyafuna yini mhlambe nawe ukuthi izinto zakho ungathathi insipho ungathathi ezinye izinto uyikhanyisele izibani bese ngikutshene recipe efanele uyibeke emsamo wakini kuze izinto zakho ekwazi ukukulungela especially kubantu abazoba nemicimbi sebenzisa lamakhandlela ungalokho usebenzisa amakhandlela athunyelwe le yangane ekamalume ongakufuni kanjalo thatha lamakhandlela ngizowakhipha ngemali cheap kakhulu bayazi from 5000 rand ngizophinde nawo ngiwabeke kubani ku 300 rand for abantu abawu 100 kuphela isibani senkazimulo amakhandlela right. Ngiphinde ngimuve futhi ngize entweni ethi wena othi awu afford lutho kulezi zinto engihlezi ngizisho ngoba insipho iyabiza eyo 1.2 njengamanje kwi special ikuzumile awunawo lo 300 rand ngicela mntaka ma uthathe nanka amanzi ami just water naka mahala lamanzi ngifuna ukukunikeza wona mahala ngikutshene ukuthi uzowasebenzisa kanjani lamanzi ngizokutshela ukuthi uzowasebenzisa kanjani you will come back uthenge inkwali yemali kumina uyobuya uzothenga amafutha lawe sithi amandla awo awafaniswa azonyuka amafutha nganza kwethu ngekudala ngoba amandla kulamafutha amakhulu kakhulu right nanka lamafutha awama ngiwavezela nombani nanka amafutha lawo niyabona ukuthi agoqwe ngani goqwe ngechweba lamafutha uthi nje hlwi uthi hlwi thande kuhlonipheke ube nemali hamba odlala ekhasino awamfuni umuntu ongasebenza awamfunisha umuntu ohleli nje awamfuni othi mina ngizolindela igrant kuphela noma umuntu othi mina ngeke nje ngihluphe ngalutho afuna umuntu ozodayisa noma iqeda afuna umuntu ozohamba eyogembula afuna umuntu osebenzayo afuna umuntu ozisebenzayo lamafutha awamdinga umuntu ozoba nethi uya relaxa afuna umuntu oyi hard worker afuna umuntu ozokuvumela ukuthi acabange kuyenza ukuthi uyihlalele kanje kumane kufika into ukuthi le enza lento le izokunika iprofit and uyakwazi ukuyibona and iproblem yabantu ukuthi into bayifuna ngoba isihosha imfe ngisalelwe uyakhumbula ngithe 1000 ngisalelwa amafutha awu 203 only 203 bayaza kade befona imini so ngizokuthiphisa ke manje ngcono libambe ibhodlela lakho khipha noma imalini ngifonela ukhiphe noma imalini wena othi mina imali ngizoba nayo nge15 wena othi ngizoba nayo nge25 wena othi ngizoba nayo end of the month so that ngizolibamba akunawo jealous ngakwazi ukukulinda khipha lokho othi unakho ubambe ibhodlela lakho usitshene idate ozokwazi ukuqeda ukukhokha ngayo
lu 2500 leli bhodlela kodwa ngizobuya sengizonikeza iprice elizoya kuyo leli bhodlela ngoba amandla alo ayazibonakalisa njengoba ngisho ukuthi ngiphiwe 20,000 rand ngiphiwa iqhawe awuqhaweka awusuka madoda kodwa hey ngiyakubongela kakhulu okukwehlele kuhle asikwazi ukukhuluma indaba zakho nje ukushila ukuthi wena awuyena nontanda kubukwa uyobuke nje abantu bengixhaphaza la ku social media 079 0453 insipho umgabe noMandela uthole ngo300 rand amakhandlela wathole ngo300 rand mawufuna insipho umgabe noMandela nesibunge uzokuthola ngo700 rand kanti inkwali yemali le ngithi idinga umuntu ofuna ukubona impilo yakhe iphucuka ngokusheshsha idinga nje yona only 2500 rand ngishayela ucingo njengamanje ke ku 0790453446 0790453446 eCape Town. Thank you very much guys. Ngiyabonga kakhulu. Eastern Cape. Thank you very much guys. Ngiyabonga kakhulu. eGoli umuntu ukhuphukile abahlekisa abantu bakhona ngiyandithanda bafowethu kodwa ngiyandithanda mar ngiyandithanda kakhulu siyabonga kakhulu ngibonge nakubantu base KZN isikakhulukazi ma hostel insizwa nje ezingisupporta